yakho Baba. Khuluma ngathi uyaqala. Siyathoba ebukhoneni bakho. Wena wedwa unguJehova. Akekho omunye ngaphandle kwakho. Siyabonga mangcwele nantambama. Udumo lukwalwakho neyibongo. In Jesus mighty name. Amen. Asithatha amaBhayibheli ethu. Incwadi yeZenzo chapter 28. Zenzo chapter 28. Siphuthumeni. Ngiphakamisela Verse 1. 28 verse 1. Ngiyababingelela abangcwele egameni likaKristu Jesu. Amen. Siyafunda abangcwele. Kwathi sesisindile. Kwathi sesisindile khona sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa iMelitha. Abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile. Basiphatha ngobubele okungavamile. Amen. Awu amen. Amen. Kafishane ngifuna ukukhuluma ngomlilo. Amen. Awu amen. Amen. Uma uyikholwa entweni yakho yonke yensindiso, uma ungekho umlilo, Amen. ngeke uye ndawo. Amen. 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 Hallelujah. Amadimoni iyodwa into ayisabayo. Amen. Umlilo. Amen. Amen awu. Amen. Ungakhola more than 15 years noma 50 years. Amen. Amen. Kodwa uma ungenawo umlilo, Amen. ngeke ufike ndawo. Amen. Uyahlabelela kube khona umlilo. Amen. Uyathandaza kube khona umlilo. Amen. Uma ungenawo umlilo, ifile into oyenzayo. Amen. Uma ushumayela umlilo ungekho, Yeah. ifile into oyenzayo. Amen. Amadimoni ayabuka hleke Amen. ngoba into yakhe ayinamlilo. Jesus. Praise the Lord. Futhi uba yikholwa elula ngoba awunamlilo. Amen. La bazalwane kuletaba sisehlathini Yeah. sizogawula, Amen. sisehlane sizogawula. Amen. Uamen awu. Amen. Mawusehlathini uzothetha uzogawula, gqoka ingubo zakhona. Amen. Uamen awu. Amen. Kuse la ungahlabeki. Amen. Ngoba usehlathini. Amen. Hallelujah. Uamen awu. Amen. Ehlathini khona lokho. Uhlobo lelwane. Nkosi yami. Hosana kweliphezulu. Amen. Khona lonke uhlobo lelwane. Amen. Ohlangabezana nawo. Hosana kweliphezulu. Amen. Sibamba inyoka. Into esima ngayo. Umlilo. Amen. Umlilo. Yes, Lord. Amabandla amaningi abanje emlilweni. Amen. Amen awu. Uzongena idabane phakathi. Amen. Ngoba umlilo awusekho. Jesus. Amen. Amen. Amen awu. Amen. Umlilo awusekho. Amen. Nezandla ziyashawa umlilo uphuthile. Uzila ukudla akho mlilo. Amen. Amen. Uma uyabheka ivolume yeyilingi iphakeme. Iphezulu. Umlilo. Bakhuluma ngomlilo. Amen. Amen awukho. Amen. Izifo zishiswa umlilo. Amen. Ayikho into eshisa izifo. Umlilo kuphela. Amen. Amen awukho. Ushukela Amen. shiswa umlilo. Amen. Amen awukho. I-BP ishiswa umlilo. Amen. Hosana kwephezulu. I-COVID nayisaba Amen. ishiswa umlilo. Amen. Hosana kwephezulu. Jesus. Yabona ngomlilo. Amen. Uma ithi yangena iyafeyila. Amen. Ngoba khona umlilo legazi. Amen. Amen awukho. Yabona umzimba wakho uma ugizwa ngomlilo. Amen. Hosana kwephezulu. Ngisho umkhuhlane ufike ujike lapha. Ngoba ushiswa umlilo. Amen. Wayengeke asho ukuthi ushintshe iy'khonzi zakhe azezamananga bomlilo. Hosana kwephezulu. Amen. Yabona umlilo uma umbathile. Waphatha umlilo. Kufa kusondeli la kuwena. Amen. Hosana kwephezulu. Yes, Lord. Awuhlebeki noma kanjani. Amen. Ngoba khona umlilo. Odla wena udla umlilo. Udla. Amen. Abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile Isiqhemu. ngokuba babebasa umlilo. Yes. Basamukela sonke ngenxa yemvula. Abantu basemelika babebasa umlilo. Amen. Amen. Funda. Amen. Ngenxa yemvula eyayisina nangenxa yamakhaza. Lalini izulu kuleya ndawo. Amen. Kunamakhaza. Kubanda. Uamen awukho. Njengoba kubanda emabandleni Amen. kulezi nsuku. Amen. Uyabanda. Amen. Uyabanda. Uyabanda. Amen. Umlilo awukho. Amen. Kwakubanda kuleliyazi. Amen. Uamen awukho. Kepha uPaul ecakashile ikhala lezinsaba. Lithi iBhayibheli uPawulu wangena ehlathini wayotheza. Uamen awukho. Amen. Wayotheza iy'nkuni. Amen. Ngoba akuthezi noma ubani. Yes, Lord. Othezayo kufanele abe nokholo. Amen. Ngoba ukhaza akusikholo kanoma ubani. Jesus. Uamen awukho. Amen. Ungayibona iy'nkuni sezikhona. Amen. But awazi ukuthi ithezwe kanjani. Yes, Lord. Jesus. Ayithezile uyazazi ukuthi uyibasa kanjani. Hallelujah. Amen awukho. Amen. Ngoba ukutheza akusikholo kanoma ubani. Yes, Lord. Kunzima ukutheza. Jesus. Akulanga ukutheza. Amen. Uma ungazange uyitheze, kulula ukuyibasa. Amen. Ngoba uyithezanga. Amen. Kodwa uyithezile. Yes, Lord. Uyaqaphela. Amen. Uthi ibasa kanjani. Hallelujah. Uyazazi ukuthi uqala ngaziphi. Uyalazi inyanga yakho ukuthi uyibophe kanjani. Amen. Ngoba uyena bayotheza. Amen. Amen. Amen awukho. Amen. Funda. Elibeka emlilweni kwaphuma inyoka ngenxa yokushisa. Uthe eseqaqa ukhuni Amen. iy'nkuni zakhe Amen. ezibasa ey'faka emlilweni. Yes, Lord. Amen awukho. Jesus. Ngenxa yokushisa. Awu amen awukho. Amen. Ngenxa yokushisa komlilo. Amen. Sometimes akasiyekele ukulwa ney'febe. Isifebe siyazazi ukuthi siyafeba. Siyazazi igqoka ibhuku esiyephoyinti. Siyafeba. Uamen awukho. Uthi mina ngiyathatha ngijikizisa izinto. Ngishone phansi. Amen. Ngidayisa ngomzimba. Siyazazi. Siyafela. Amen. Asidingi ukutshenwa wena. Hallelujah. Wena wakho kuwodwa. Amen. Amen. Basumlilo wena. Yes, Lord. Basumlilo phela. Amen. Hosana waphezulu. Yes, Lord. Ngoba uyazi ukuthi uyijawule kanjani ukuthi. Amen. Basumlilo wena. Amen. Sukhanya. Yes. Usukulwa naso. Amen. Siphathe isifebo uhambe naso. Amen. Bathi phela abanamandla babathola babuthakathaka. Usuka isitari. Amen. Amen awu. Uma yaphetha kaphetheli wena. Uphethela inkosi yakhona. Uthini izungu? Yeka phansi wena. Wena hlehla. Usubasa umlilo. Amen. Amen. Yes, Lord. Yes, Jesus. Amen. Hey, Jesus. Basumlilo wena. Amen. Usukula lesidakwa. Amen. Akasisona isidakwa. Amen. Amen awu. Akasisona yini? Yes, Lord. Akakwazi uNkulunkulu ukudala umuntu adala isidakwa. Jesus. Amen awu. Akakwazi uNkulunkulu Amen. ukudala umuntu adala isela. Amen. Adala igizi. Jesus. Amen awu. Wena yebo wena. Amen. Basumlilo. Amen. Yes, Lord. Yes, Jesus. Basumlilo wena. Hallelujah. Hosana waphezulu. Amen. Inyoka yayiphatha okhunini. Hallelujah. Hosana waphezulu. Amen. Akazange alwe nenyoka. Yes, Lord. Yayinehlungu ilungu. Yes, Jesus. Amen awu. Amen. Uzokusaba uzokuthalela ngokufela. Amen. Wena basumlilo wakho kuphela. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Basumlilo wena. Amen. Basumlilo. Amen. Oh, Moya oNgcwele. Hallelujah. Izwi lami mfuni. Inyoka ngenxa yokushisa Ngenxa yokushisa. yanamathela esandleni sakhe. Lalala-ke ayiqhamukanga inyoka yabaleka. Amen. Yeze esandleni sakhe. Amen. Uhambe nawukho. Jesus. Ayigotshiwe le nto. Amen. Uhambe nawukho. Hallelujah. Ngoba amadimoni alwa nawe awabi nawe. Amen. Kodwa alwa nento elakuwena. Hallelujah. Amen. Amen. Verse 7. Awabi nawe amadimoni. Amen. Kodwa alwa nokhona. Hallelujah. Hosana wephezulu. Amen. Awabi nawe. Yes, Lord. Inyoka yaphuma yokuthanda namathele esandleni. Yes, Jesus. Esandleni sakhe. Amen. Uhambe nawukho. Amen. Futhi. Abantu bakhona sebebona isilwane silenga esandleni sakhe. Saleka isilwane. Amen. Saleka Jesus. esandleni sakhe. Hallelujah. Uhambe nawukho. Amen. Hosana kweliphezulu. Amen. Silenga esandleni. Amen. Amen. Hosana kweliphezulu. Jesus. Amen. Akazange alwe naso. Amen. Jesus. Sisesandleni. Yes, Lord. Amen. Asimlumanga futhi. Amen. Ngenxa yento eyayikuye. Amen. Amen. Ngoba wabasa umlilo Hallelujah. enomlilo. Amen. Uhambe nawukho. Amen. Ngoba awukwazi ukubasa Yes, Jesus. ungekho umlilo kuwo. Amen. Amen. Uhambe nawukho. Jesus. Yeka namadoda amathathu uma engena emlilweni. Amen. Angena kanti wona nomlilo. Yes, Jesus. Uhambe nawukho. Mighty Lord. Uma yafika kuwona umlilo. Amen. Kanti khona umlilo ozayo. Jesus. Umlilo kuze emlilweni. Amen. Kuthiwa abantu bephansi. Yes, Lord. Wabonakala wesine. Amen. Wabonakala umlilo. Amen. Umlilo wawusemlilweni. Hallelujah. Amen. Ngegama likaJesu. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Futhi. Abantu bakhona sebebona isilwane silenga esandleni sakhe. Silenga esandleni. Bayakhuluma bodwa bathi Kanti inhlobo nomuntu. ngempela lo muntu ungumbulali othi noma esindile. Ngoba inyoka yazo iphathwa ngathakathi. Amen. Uhambe nawukho. Hallelujah. Iphathwa izinyanga. Yes, Lord. Uhambe nawukho. Bengezeki lutho. Amen. Kanti umbulali lo muntu. Hallelujah. Uhambe nawukho. Amen. Ubonakala inyoka. Amen. Ilele. Yes, Lord. Uhambe nawukho. Jesus. Iyeke inyoka. Ilele kuwe. Amen. U-Amen iyeke ilenge kuwe. Amen. Usho kuyivuthuza. Amen. U-Amen awukho. Usho kuyivuthuza. Amen. Iyeke. Amen. Akho nto eyibonayo. Amen. U-Amen awukho. Amen. Hosana wephezulu. Nami ngakhama idengezele. Amen. Ikhulume nawe uyendezele. Yes, Lord. Usubaleka. Hallelujah. Iyeke ibambelele kuwena. Amen. U-Amen awukho. Hallelujah. Ngoba khona into eyibonayo kuwena. Yes, Jesus. Akaselungisele ntombazalwane. Amen. Khona into eyibonayo kuwena. Amen. Akakwazi ukuthanda nje. Yes, Lord. Khona into elandela kuwena. Amen. Iyeke ilenge kuwena. Hallelujah. Amen. Bathi ngempela lo muntu ungumbulali othi noma esindile elwandle ukulunga akuvami ukuba aphile. Wasinda olwandle. Akamkhubazela olwandle. Amen. U-Amen awukho. Ngoba kwakuhamba indoda enomlilo. U-Amen awukho. Wawela wahamba wazofika emelithi. U-Amen awukho. Ngoba wayegunywe umlilo. Yes, Lord. Amen. Kepha yena wasinikinela isilwane emlilweni. Bamba. Amen. Isilwane azange asishiye eceleni. Amen. Sathi masinduka sinamathele esandleni sakhe. Yes, Lord. U-Amen awukho. Lithi iBhayibheli. Waqonda emlilweni. Wasinikinela emlilweni. Amen. Amen. U-Amen awukho. Saqathakela emlilweni. Amen. Sasha emlilweni. U-Amen awukho. U-Amen awukho. Sasha emlilweni. Amen. Ubona uhlupha kangaka ngezinto othi wayilahla. Amen. U-Amen awukho. Inkinga kawuzange uyilahle Amen. emlilweni. Zisha. Jesus. U-Amen awukho. Ngiyavuma uyilahlile enjabulweni. Ngiyavuma uyilahlile moya ngcwele. Amen. Ngiyavuma uyilahlile ebhabhadisweni. Kodwa awuzange uyilahle emlilweni. Amen. Ukuze zishe ziphele. Amen. U-Amen awukho. Yingakho zihlupha kangaka. Sanibonana evuselelweni. Yingakho uthulele udla izinto engafanele uzidle. Amen. U-Amen awukho. Awuzange uyilahle emlilweni. Amen. Zishe emlilweni. Awuzange uyingcwabe emlilweni. Ulandela uPPP kagogo wakho. Awuzange uyilahle emlilweni. Hosana wephezulu. Webazana kodwa ubhabhadiswe lomlilo. Amen. La kushiswa khona izinto. Amen. Zishe izinto. Uzwa amandla omlilo. Amen. Ekubamba. Hallelujah. Kodwa yena wasinikinela isilwane emlilweni akaze alimale. Azange alimale. Kepha babheka ukuthi useza kuwa nokuba awe phansi. Abhethe uzoshaya phansi le ndoda. Azange ishayeke phansi. Amen. U-Amen awukho. Amen. Ngoba kwakukhona umlilo kuye. U-Amen awukho. Ya, funda. Kepha babheka ukuthi useza kuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Babheka ukuthi uzovuvukala awe phansi masinyane afe. Akazange afe. Yes, Lord. U-Amen awukho. Amen. Ngoba kwakugcwele umlilo. Yes, Jesus. U-Amen awukho. Amen. Kwagcwele umlilo. Namhlanje ufuna ukukhuluma nalamadimoni akubambile. U-Amen awukho. Amen. Udla amaphilisi awusathandi. Amen. U-Amen awukho. Amen. Namhlanje Amen. ukusijela umlilo lezi zifo ezikuhluphayo. Hallelujah. U-Amen awukho. Amen. Uyabona uma kwawukhela umlilo bathola umlilo. Yes, Jesus. Uzozukulala okumnandi. Umlilo ubalekile. Gcwele amavesi kubazalwane. Amen. U-Amen awukho. Ugcwele iphiwo kubazalwane. Amen. Inkonzo yomlilo ithuthile hamba. Amen. U-Amen awukho. Ufuna abantu asenkonzweni yesihle. Amasondeli noma ubani. Amadimoni awanyakaze sihlabelele. U-Amen awukho. Amen. Ngoba sigcwele umlilo. Ouch. Osana wephezulu. Amen. Uthulele ebusuku. Uzubhubhudla umlilo. Amen. Usebhedeni. Hosana kweliphezulu. Amen. Uze umlilo umnyakazise embhedeni. Inkonzo yomlilo Amen. ithuthile. Hosana kweliphezulu. Amen. Ngifuna ngisitshele yona namhlanje. Ake sitshele zonke lezi zifo ey'dlala abantwana baNkulunkulu. Sijijele ngomlilo. Amen. Sithuthe ihambe Amen. ngegama likaJesu. Well. Yabona uma ugcwele umlilo awulandeli ngisho isikhundla ebandleni. Ngoba umlilo ushisa isikhundla. Usale uba umntwana kaNkulunkulu. Amen. Uthi noma bengathatha isikhundla kodwa uma ngisale nento ngayithola. Hosana kweliphezulu. Zulu khaya. Amen. Yabona uma unomlilo ngiyalethemba izulu. Hosana kweliphezulu. Amen. Ungakha eduze kwesangoma. Hosana kweliphezulu. Amen. Hosana kweliphezulu. Masiyakazi sangoma. Awufoneli umfundisi. Awufoneli ma-intercessor. Hosana kweliphezulu. Amen. Ngoba wena ungumlilo Amen. oqothulayo. Hosana kweliphezulu. Sithi shaya isigubhu namathosa aso. Hosana kweliphezulu. Unyakazisa into yakho owayithola. Hosana kweliphezulu. Lenkonzo siyona amavesi. Lenkonzo yomlilo. Amen. Hosana kweliphezulu. Hallelujah. Jesus. Amasatanisi siziwaqothula ngomlilo. Yes, Lord. Hosana kweliphezulu. Zulu khaya. Zulu khaya. Amen. Mantombebesheni Yes, Lord. athunyelwe siziwaqothula ngomlilo. Amen. Zulu khaya. Amen. Zulu khaya. Amen. Zulu khaya. Amen. La kubhajwe khona iy'nkonzo zikamoya ngoba ayitshotshile amathimisi. Amen. Hosana kweliphezulu. Iy'nkonzo zikamoya seyopharetha ngephiko. Umlilo awusekho. Uma kushaya izandla abantu bayagula. Uma kuhlatshana abantu bayagula. Umlilo uthuthile. Amen. Phakamisa umlilo wakho. Siphakamisa umlilo wakho. Sibala amehlo ethu sonke. Sibala amehlo siphakamisisana sonke. Ungayazi into ekhuluma ngahlala phansi. Hlala phansi. Kade wawukhala. Namhlanje inkonzo yomlilo. Siyasibona isipho sakho siyabonga isona. Si-right ngaso. Namhlanje sizosheshela umlilo. Ivuselelo ziwile. Yes, Lord. Ma-intercessor ahleli phansi. Yes, Lord. Alimele alale ne-COVID. Jesus. Unamthatha omangcwele. Jesus. Angizodedela umlilo etendeni. Angizovuselela iy'nto zabazalwane. Bathi ungenje wena mawufakazi. Bathi ijoja lakho ethi mina. Bathi ijoja lakho ethi mina. Zulu khaya. Ngicela uvale amehlo akho. Yes, Lord. Wena ulizaphi? Uyazazi wena. Uphathwe kuphi? Sizobasa manje. Yes, Lord. Awumenze uthangimi, uthangimi. Bengihamba kodwa umenze uthangimi nje manje. Yes, Lord. Hosana kweliphezulu. Zikulimazile indaba. Wanaka izinto engenamsebenzi. Walimala inkonzo yomlilo. Njengamanje sisojijela umlilo kuwo. Jesus Christ. Wayivele uthangimi. Igama likaJesu. Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, Inkonzo yokuhamba ngengqondo yalimaza. Jesus. Oh. Oh, Jesus. Inkonzo yokukopela ukuthi abantu bashumayele kanjani yalimaza. Kodwa naleli izulu lithini? Wayivele uthangimi right now. Labantu abaphatha izandla zakho uvala wena khona abasemakhaya. Khona abagula abalele embhedeni njengamanje. Khona abasey'bhedlela njengamanje. Uma ungabi serious bazofeyila. Kodwa bazophusha ngegama likaJesu. Sifuna ukuphakamisa izulu. Lime njengoba linjalo. Nayilimazi thina sezulwini wena. Uyivile kakhulu. Uyivile wena. Nayilimazi thina sezulwini. Hosana kwephezulu. Usulele phansi ngegama likaJesu. Njengamanje sizophapha umlilo. Ngegama likaJesu. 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 Hallelujah! Jesu. Apha.